Inkinga laba abasithandayo asibathandi, kanti nathi laba esibathandayo abasithandi. Banothandiweyo babo nabo abangabathandi. Uthando luphenduka into yokudlala lo mdlalo. Uqala ngenkonzo yasekamereni, inyama enyameni, uphele ngenkonzo yasemathuneni, uthuli othulini. Namhlanje upelepele uphethwe isilima, baba ngishitiye usawuti esilondeni, mawungazwani neqiniso phumele emnyango. Sanibona. So izolo hlangane ne-ex yami, yathi hawu bheko kuhle, kwakuyiphutha ukuhlukana nawe, ngicela sibuyelane. Ngathi mina iphutha walenza ngokushiya mina ngoba ngingenalutho, wakhohlwa ukuthi naloya kuyena lokhu anakuke wangaba nakho. Ngokusobala nami lokhu engingenakho ngisazoba nakho. Ngakutshela ukuthi izinto ezinhle ziyalindwa, wathi uyalingwa wena. Umfuna umfana ozamayo, ufuna indoda eyenzayo. Ngakuncenga ngaze ngaguqa ngikukhuza, bakuncela njengembungulu. Namhlanje uyagula, angithi wena uyigibela itaxi kuma-GTIs, uhlezi ungaphambili. Namhlanje unama-STIs, kolayini emtholampilo uhlezi ungaphambili. Okungixakayo, esikoleni kwakukuhlula ukuphuma phambili, into awuyazi nje umphambili, buka namanje. Okungixakayo, esikoleni kwakukuhlula ukuphuma phambili, into awuyazi nje umphambili, buka namanje umi phambili kolayini bakasasa. Uyazibona ukuthi awunakusasa, wakhohliswa abangani abakuvusa kini, bekuvusela ubumnandi, walibala nawe ukuvusa ikini, wakhohlwa ukuthi abangani uphila nabo, awuphili ngabo, wakhetha ukuphika nabo. Iphutha walenza mhla uthunyelwe enyuvesi ngenhloso yokubuya nejazi, wabuya nesisu, okubufakazi ijazi awuzange ulifake ebusuku. Iphutha walenza mhla ushiya mina ngoba ngingenalutho, wafuna abanotho, bakushiya notho. Namhlanje uphila ngotho. Cha, awungizwa. Iphutha walenza ngokushiya mina ngoba ngingenamali, wafuna abanemali, bakushiya ne-HIV. Namhlanje uphila ngama-ARVs. Wakhalile. Kunomehluko phakathi komkhumbi nesikebhe. Isikebhe siyagijima kodwa sifike phesheya kolwandle. Umkhumbi uhamba kancane kodwa ugabe ngokuthi uzofika phesheya kolwandle. Baningi abangena emjolweni ngespeed, namanje abakafika emendweni. Iningi, iningi elakhulelwa izingane emaflethini namhlanje lisikhulise emjondolo. Abanye bathola igciwane belandwa ngamapho.